Kusenjalo iMinyango, owezemfundo nowezokuthutha eGauteng izosebenzisana neziNhlangano zabathuthi bezingane zesikole ukuzama ukuzibandakanya njengoba kuvulwa izikole njengoMsombuluko. Leminyango namhlanje ibe nomhlangano nalezinhlangano ezingeneme eGoli. Abathutha izingane zesikole bangabanye abashaye kakhulu ngenxa yegciwane iCovid-19. Baqala ukulahlekelwa imali ngesikhathi izikole zivala mhla zi-18 kuNdasa emasontweni amabili ngaphambi kokuthi kuqale ilockdown. Abazali basishaya indiva isivumelwano sonyaka abanaso nabanikazi bezimoto. Kongawenza umsebenzi abaningi abazange bakhokhelwe. Our frustration on Monday, we don't have the PPEs in our vehicles. Number two, we are not hardly even trained to test the temperature of the children that we will be picking up on Monday. We think that in order that we should be recognized and we should be seen, we should have gatherings such as this one, so that people out there should understand our frustrations. Abashayeli abathutha izingane zesikole abaqhamuka kuzo zonke izingxenye zeGauteng bathi ungatholi ulwazi olwanele kuhulumeni kubaphatha kabi. Ngiyawisho ukuthi ngenze landelela ama regulations, but because of isimo ngendlela esingayo financially asikwazi ukusupport imindeni yethu. Njengoba asho ama member wethu, we are also frustrated, bakhuluma ngecapacity, bakhuluma ngesafety yabantwana, like government doesn't even consider us. Umnyango wezemfundo eGauteng uhlangane neziNhlangano. Now that they've brought issues to our attention, we've just agreed in our meeting that those that are subsidized by government, we are going to conclude their issues. Those are not subsidized by government. MEC of Transport, Jacob Mamawulo, will attend to the issues immediately, and all parties were happy and unanimously agreed that that's how these matters need to be resolved. Okufanayo kubashayeli bamatekisi abathutha izingane zesikole bazodinga izimpahla zokuzivikela uma bethutha izingane. Kulindele ukuthi izimpahla zokuzivikela bazithole kule mpelasonto.